Hamba njani? Usuke manje. Selinda Tavern. Sendileni ezindawo nje ngamanye. Sihamba ngemoto. Sibawu 15 phela ngeke sikwazi ukulive santwana. Sigcwele athi ukwazi ukulive santwana. Ntwana ngeke sigcwele ntwana ngeke sikwazi ukulive santwana imoto igcwele ntwana. Wena thola itaxi nje uzohamba ngayo. Alright bese. Okay, sure baba. Uphathe leyanto leyana. TuK uphathe leyanto sure.